Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande, ngiyakubingelela ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Simbonga kakhulu kuNkulunkulu bangcwele kakhulu ngendlela emangalisayo ngothanda akasithande ngalo. Udumo lonke lungolwakhe. Nginibingelela ke ngalawo mazwi. Siyambonga uNkulunkulu. Siphuma kwempela sonto ende. Ibingeyinde njalo ilingana namanye nje ukuthi umsebenzi ubumningi ngendlela emangalisayo. Ubumningi ngendlela emangalisayo umsebenzi. Umgqibelo besile kwamaphumulo. Kwamaphumulo phela kusekhaya. Ngisho mina le phezulu ochene enkangala. Kusekhaya lapho. Kodwa besingekho ke lapho. Besila phansi mawudlula kwamaphumulo uphuma ngomgwaqo engathi uyakwakatshe. Niyazi kwakatshe. Umgwaqo ukuthatha ozokukhiphela eBhamshele echibini ensuze. Kodwa ke hayi awuhambi kakhulu mosudlule kwamaphumulo. Besilapho ke kwamhlongo uNkulunkulu sambona khona phakathi kwethu. Ngajabula ngibona insizwa zekhwezi. Nokho ke azizange ezinye kimi kodwa ezinye zizile. Ngajabula ngeinsizwa zekhwezi ngathi awu madoda nazi insizwa zekhwezi. Awumoya wami wamnandi ngoba ngiyawuthanda lo msakazo. Noma ke kodwa wona ngiyawuthanda. Noma ke kodwa wona ngiyawuthanda. Hayi ngiyawuthanda lo msakazo. Simbongeke kakhulu uNkulunkulu. Ngahlangana nabantu abaningi nabalaleli bami basemsakazweni ababengikhonzile. Ngabachazela ukuthi cha umsebenzi wami usumkhulu ngendlela emangalisayo. Kune group ka WhatsApp ongangena kuyo uthola inkonzo zami usuku nosuku. Ngene groupini wena. Kodwa ngale kwalokho hayi ngibhizi ngendlela emangalisayo. Ama branches uNkulunkulu asengibusise ngawo awu35. Ibandla likhulu ngendlela emangalisayo. Uma branches ewu35 ayakhula ke nokho. Ngikhuluma ngo35 owaziwayo. Ayafufusa njengamanje plus minus 37 branches. Kodwa kangizongena kulokho. Kodwa nje hayi uyawukhulisa umsebenzi uNkulunkulu, uyawukhulisa ngendlela emangalisayo. Ababusise bonke abawusekelayo baningi abawusekelayo ekhaya lezwi besekela lo msebenzi kaNkulunkulu awubeke emahlombe ami. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anibiyele. Bawusekela ngazo zonke indlela. Isimangaliso lesi. Ngivele ngimangale kodwa Nkosi Jesu ukuba ngikulalelanga besiyoba njani isihogo sami. Besiyoba njani sami isihogo ukuba ngimlalelanga. Bantu abasemagroupini awu11 abala ku10,000 abafundisi abayi1000 from different denominations emabandleni ahlukene abanye banabazalwane babo. Ngempela laba bantu mase bengena esihogweni kuthiwa insibande kungenxa yakho ngangiyothini. Ngiyambonga uNkulunkulu uthanda ngithande ngalo. Ngiyambonga ngoba usiza abantu abaningi ngami nangempilo yami. Abanye ke banenkinga. Banenkinga ngempilo yami edlule. Banenkinga. Athi ke ngibahlambulule. Aniboni ngani ukuthi uNkulunkulu uyasebenza. Ngoba nje kukusizana ukuthi uthi awusiyamazi thina uNsibande. Wayena amabhottle store edayisa utshwala. Iqiniso lelo. Engani ubufakazi obuhle lobo ukuthi uJesu yamlanda umuntu. Ebulala imizi ngokubadakisa ngotshwala amlande amenze umuntu ozolanda laba bantu engani yenze kanje kuPaul kanti abantu abafundini bakithi. Paul wayishaya amakholwa ewabopha engafuni lutho ngoJesu. Ayaqhamuka ngonyama yesizwe sakwaJuda yamshanga onyazi yamthela phansi. Washintsha uPaul abebabopha wabaduduza wabanika ithemba. Kwenzeka exactly nangami. Manje abantu bahlusha ukuthi bayangazi. Abanye bazi bathi hawu lo uqala izolo kunathi singabafundisa abadala useyasidlula. Anidlulwa yimina, nidlulwa inkosi uJesu. Mina ngiyasetshenziswa. Ake niphumene enyameni bafowethu, phumane enyameni. Anidlulwa yimina ilo ngigibelo ondlulayo. Ngoba nina nifuna ukwenza intando yakhe. Anifuni ukuzinikela. Ayawuthi nginitshele namhlanje. Anifuni ukuzinikela. Ubani ongalali ngomsebenzi kaNkulunkulu njengami?
Pho uziqhathaniselane nami uthi ngiqala izolo wena kade waqala ngikudlulile. Uyalala wena, mina ngilali. Ngiyazila ukudla mina kaningi. Wena usoko uzila wona wodwa 40 days. Yazi ake nginibuze, yekani bafowethu ubuka izinto ngamehlo enyama. Zinikele emsebenzini kaNkulunkulu uzokusebenzisa. Angilali mina. And wangitraina ngisasebenza kade ngibuya lento engqondweni. Ngisasebenza besingena ngo8 emsebenzini, ngangifika ngo6 mina ngisebenze office. Bese ngingasebenzi ngomgqibelo ngesonto, mina ngangisebenza ngomgqibelo 3-4 hours bese ngiyahamba. Sunday ngoba ngangakholwa vele ngihambe uthatha omunye 3-4 hours bese ngiyahamba. Ngi up to date ngaziwe Cape Town head office. Sibande is up to date with anything. Ngagcina emsebenzini sengiphethe province yaseMpumalanga, the whole province. Provincial manager. So uNkulunkulu mina ngitrainela ukusebenza ngokuzikhandla. Manje nasemsebenzini wakhe, yabona namhlanje umsombuluko nje. Kade evaliwe ama messages maningi. Ngokudinwa inkosi angilali namhlanje. Sengize ngakwa umsombuluko nje angilali. Ngalo dlule ngalala ngo4 noma ngo4:30, yebo 4:30. Ngacupha 5:30 ngoba kwakufanele khona kufanele ngivuke ngikwenze. Ngo5:30 ngawalala i-hour elilodwa kuphela last Monday. Namhlanje ke angazi ngizolala nini, kodwa iqiniso lithi angizolala ngizosebenza. Bese ufuna ukufana nami ke mfundisi wami, uzofana kanjani nami? Waphela mina ngigitshelwe, ngiyenziswa, angicomplain. Ngolesibili ke ngiyashesha ukulala ngoba ufuna ngivuke ngo1 noma ngo1:30. Mangisho ukushesha ukulala hayi before 7, after siyakhuleka kwaNsibande ngo7. Ngizolala after 7 kusasa ngolesibili uNkulunkulu mayesangigcinile. Ngo1:30 noma ngo1 noma ngo2 ngiyavuka, ngiyaphusha. Ngishintshanisa kanjalo nje insuku. So umsombuluko namhlanje ngiyazi nami sekuyaziwa la ekhaya leli khehla lizolala. Ngoba umsebenzi kumanje mningi. Kade abantu bevalekile iweekend yonke ngoba kuthunyelwa ngeweekend. So kungayiqhathanisi nami. Hayi ungayiqhatha. Mina ngikubuza ukuthi wona wodwa 40 days usuku wawuzila yini? Ufuna uNkulunkulu wena. Kodwa manje uyangizonda, awungithandi, uthi ngithwele, ngiqala izolo kunawe sengiyakudlula, ngeke lo muntu uthwele. Angithwele, ngiyaguqa, ngiyakhuleka, ngizila ukudla. Kuzokusiza nawe lokho. Hayike angidluli, angisazi lesi singeniso siqhamukayo, kodwa ke sesiqhamukile. Kunjalo nje. Mawufuna uNkulunkulu umfunisisa ngenhliziyo yakho yonke uzomthola. Ushilo nje ezweni lakhe lapha kuJeremiah 29. Uma ningifunisisa ngenhliziyo yenu yonke nizongithola. That is what I did. Ngimfunile ngenhliziyo yami yonke ngamthola. Ngisazomfuna. Ngifuna nginikeze konke ake akunika umuntu ohamba ngenyawo emhlabeni. Uyodina enginikile konke ngoba ngiyamfuna. Angeneliseki. Aya akukho nginelisayo ngaphandle kokwenza intando yakhe to the fullest. Ngophumula mhla ngithwele inhlabathi ngesifuba. Angiqala ukusho lokho, ngiyakusho namanje. Mhla ngithwele inhlabathi ngesifuba. So lo mzimba umsebenzi wawo uthi ukhandleke. Umsebenzi wawo ukuthi ngingalali, ukhathale. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu kade esho umunye umzukulu wathi kodwa ufresh mkhulu, yazi? Mkhulu yazi ufresh. Awubonakala ukuthi umdala kangaka.Thi mina vele phela manje mangigitshelwe ngizobonala kanjani? Ngizobonala kanjani ngoba kumina ophilayo uJesu ophilayo. Ngiyabonga abafowethu, ake siqhubeke nenkonzo yethu. Ake ngithandaze siphume kulezi indaba ezimnandi ezisigitazayo. Osizwile, ohlakaniphile, uzwile uzokwenza, mfuna, akasho ngithi afuna usibani bani. Wonke umuntu omfunayo umfunisisa ngenhliziyo yakhe yonke uzomthola. uJesu Kristu inkosi, asiguqe sithandaza. Baba ngcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga, siyathoba. Akekho njengawe nofana nawe, kakhulu esikubongayo ukuthi masithandaza uyasizwa, uyasiphendula, usinikeze sicela khona. Uma sikufunisisa ngenhliziyo yethu yonke siyakuthola.
Uma sizila ukudla, sizila Nkosi siza kuwe uyaphendula. UNkulunkulu oyisimangaliso. Ufuna umuntu ozoma esikhaleni, ufuna umuntu ozoyikhandla. Ushilo Nkosi Jesu wathi ufuna ukukulandela, makazidele. Athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla kulandele. Njengamanje enye yezinto yokuzidela ukungalala ebusuku wenza umsebenzi kaNkulunkulu. Ukuzidela, ukuzila ukudla, uzikhandle, ukukhandle lomzimba ukuze uthobele umoya singathobeli inyama. Ngiyabonga uNkulunkulu wami ungcwele. Ungcwele Jehova Sebawoth ungcwele. Ngiyabonga, qhubeka Nkosi, ungisebenzise ngibe imbongolo, ungigibele, ungikuse mina la ufisa ukuya khona, ngoba usakwazi ukuzophila emhlabeni. Isikhathi sakho sokuphila emhlabeni siphelile, uthumela umoya ongcwele. Ngakho udinga abantu ozongena kubo uye la ufuna ukuya khona. Ngiyazinikela isibili, ngithi Nkosi ngisebenzise, ngena ugibele, ngikuse lapho ufisa ukuya khona. Ngingcwelise ngibe ngcwele, ngibe isitshe esingcwele esiphethe indaba zakhe ezimnandi zasezulwini. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, samdumisa abangcwele. Ayikho into emnandi njengokuthandaza. Kakhulu mawuthandaza uzwe ukuthi uyezwakala. Mawuthandaza wazi ukuthi umkhuleko wakhe awudini kusili, ngovela uzwe wangena ekhaya lomkhuleko. Hayi wangena ekhaya ngoba impendulo iza manje ayikusasa. Iza manje impendulo. Ayisambonga uNkulunkulu. Ake sifunde izwi lenkosi. Sikhuluma ngentshumayelo yasentabeni, Matthew chapter 5 verse 10. Matthew chapter 5 verse 10. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Abazingelwa ngenxa yokulunga babusisiwe. Sigcine-ke ngolesihlanu silaphaya ku1 Peter chapter 4 kuverse 13 mangaphazama. Bese siqale uverse 14. Kodwa ngizoqala ku13 khona sothi catch up bese sibuyela ku14 siqhubeke. Bathandekayo, ningamangali ngomlilo phakathi kwenu enifikelwa yiwo ukuba nilingwe ngokungathi nehlelwe into engaziwayo. Verse 13. Kodwa njengalokhu ningabahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu, thokozani ukuze kuthi nasekwambulweni kwenkazimulo yakhe nithokoze nethabe nokwethaba. Bafowethu, mayisiyembulwe inkazimulo yakhe siyothokoza sethabe nokwethaba. Ngakho-ke masingakhathazeki ngalomlilo weyilingo, singakhathazeki futhi singamangali kube ngathi sehlelwe into engaziwayo. Okwethu ukubekezela, okwethu ukukhuthazela kuze kube sekugcineni. Uthi uJesu abakhuthazelayo abayosinda. Uthi kuverse 14, uma nithukwa ngenxa yegama likaKristu, nibusisiwe ngokuba umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu uhlezi phezu kwenu. Uma nithukwa ngenxa yegama likaKristu, nibusisiwe ngokuba umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu uhlezi phezu kwenu. Uma ungathukwa, Nkosi yami, ngiyathanda nokubuka ama-opposite ezinto. Uma nithukwa, kuphi lapho? Uma nithukwa ngenxa yegama likaKristu, nibusisiwe. Uma ningathukwa ngenxa yegama likaKristu, niqalekisiwe. That is exactly opposite. Uma ungathukwa ngegama likaKristu, ngenxa yegama likaKristu, uqalekisiwe. Ngoba masithukwa ngenxa yalo sibusisiwe. Sithatheleni isibusiso bafowethu, niphile nje impilo engcwele. Ube straightforward. Ungalihlambalazisi, ungaligwegwisi, uliqondise kahle izwi leqiniso, uzothukwa. Ngesikhathi uthukwa kuhlala isibusiso kuwe. Uma nithukwa ngenxa yegama likaKristu, nibusisiwe ngokuba umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu uhlezi phezu kwenu. Umoya ongcwele loyo. Umoya ongcwele, umoya wenkazimulo, umoya kaNkulunkulu, umoya kaKristu uhlezi phezu kwakho. Ngeke ungathukwa
umoya wenkazimulo uhlezi phezu kwakho. Ngeke bangasho ukuthi uthwele umoya wenkazimulo. Ngeke bangasho umoya wenkazimulo uphezu kwakho. Kodwa uma ungekho phezu kwakho, hayi uzothandwa yizwe. Athi uJakobe, uma umngani wezwe uyisitha sikaNkulunkulu ophilayo. So uma umngani wezwe nje, so asikwazi kuba abangani bezwe. So asikwazi ukushumayela into ekitazizwe. Sishumayela into eyenza izwe liphenduke, limazi walithenga ngegazi esiphambanweni. Sishumayela uJesu ebethelwe. Sishumayela uJesu evukile. Sishumayela uJesu enyuselwe kweliphezulu. Sishumayela uJesu ethumelile umoya ongcwele. Sishumayela uJesu ezobuya landa ibandla lakhe. Sishumayela uJesu esazolibusa iminyaka e-1000 kanye nathi emhlabeni. Sishumayela inkosi yethu uJesu. Athi uJohane umpostoli esengumvangeli lapha ku chapter 3 uverse 14, njengokuba uMose wayiphakamisa inyoka ehlane, kanjalo nani nimele ukuyiphakamisa indodana yomuntu ukuze kube yilona loyo kholwa yiyo angabhubhi. Asiziphakamisi thina, siphakamisa indodana kaNkulunkulu. Asiziphakamisi thina ngoba sikaze sithenge umuntu ngelethi igazi, kodwa siphakamisa lo wasithengayo, lo wasifela esiphambanweni. Lo nothi ngivuka nokuphila, okholwa yimi noma efe uyophila. Nophila akholwe yimi kasoze afe naphakade. Maye, ake siphile sikholwe uye, ngeke sife naphakade. Angikhulumi ngokufa kokuphuma komphefumulo, Nkosi yami, buyani lapho. Akekho ngezophuma umphefumulo kuye. Asiphela akekho umuntu omele othi njengentete. Umphefumulo uzophuma indlela okuphuma ukufa. Sikhuluma ngokufa kukamoya, sikhuluma ngokufa kwesibili. Uthi uJesu nophila akholwe yimi kasoze afe naphakade. Phila kukholo uyena, ngoba ungukuvuka nokuphila. Wawasho lawo mazwi ebheke ethuneni likaLazaro, ethi ngiboniseni ukuthi nimbekephi. Bathi ngawu Nkosi sezizini uyanuka. Bathi ngithe ngiboniseni ukuthi liphi ithuna lakhe kwaphela. Hayi njalo ukuthi wayengaliboni uNkulunkulu. Ukuthi phela wayenzela ukuthi abantu nabo bajabule. Uyibona ingane, ngakhumbula nathi ihlayile ingane. Uma unengane esanda uqala ukukhuluma, seyila ko 3 years, 4 years, nime nayo. Mhlamba ke ngithi ubaba wayo wena. Kuqhamuka ubaba wakho umkhulu kuyona. Nimnayo niyambona uyeza. Izothi baba nangu umkhulu eza. Icabanga ukuthi iyona yodwa embonayo, wena umboni. Kanti mhlamba wena ngoba umuntu umbone kakhulu uqale wavela kuwe ngakaveli kuyona. Ingane njalo ikutshela into oyaziyo noyibonayo. So ke thina ke ake sikhulume ngoJesu esimaziyo nesimbonile, ngoba ngeke sithule ngezinto asenzele zona. Uyabezwa abantu bayafakaza. Uyasebenza uNkulunkulu semsebenzini ebandleni lakhe. Bungethande wena ukungena kuleli bandla. Lalela-ke, angikhulumi ngentabeni, intabeni ibandla. Ngisho ikhaya lezwi elifaka amabandla ahlukene elingakukhipha ebandleni lakho. Ngisho ikhaya lezwi. Bungethande wena ukungena ekhaya lezwi. Bungethanda ukufaka abantu ekhaya lezwi. Bungethanda umfundisi wami ukufaka abazalwane bakhe ekhaya lezwi, babe nale discipline oyizwayo ekhaya lezwi. Kula umoya ongcwele khona kuphela, la ungezwe abantu bethi ngiyaxolisa. Ngiyazi baba uNsibanda ungibonanga kodwa uNkulunkulu ungibonile. Yizwa lonto. Angazi ukuyicabanga umfundisi. Lo mfundisi ukufike kuwe ukuthi uyezwa nto umoya kaNkulunkulu. Lithizwe uthi uJesu mayisehambile umoya ongcwele uqondisizwe ngesono. Aqondisizwe ngokwahlulela. Uqondisizwe ngesono lo. Ukuthi umuntu adlule kubaba uNsibande osekuthiwa akawafuna ama-emoji. Athi ngisheshe ngayikhipha baba uNsibanda uyibonanga kodwa uNkulunkulu ungibonile ngicela uxolo. Ubani ongafuna ukuba nebandla elidisciplined kanjalo? Ibandla elingafuni ukulimaza umfundisi walo. Ibandla elingafuni ukulimaza omunye umzalwane. Baze bathi ungixolisele nakubazalwane enginabo egroupini. Bathi abanye ngixolisele kubo bonke ekhaya lezwi.
ngenza iphutha ngafaka i-emoji. Hey, leyo nto iyangithobisa ngoba yenza ngibone ukuthi akusilona ibandla lami. Nabantu bayabona ukuthi akulona elami. Ngoba ayikho into emnandi njengale abantu nibe enhliziyonye, nibe nevision eyodwa, nibone into eyodwa. Hayi ukuthi ubhizi uthi ibandla likaJesu abantu bathe likaNsibanda. Hayi akulona elami likaJesu ayelakho. Ngoba kusho ukuthi khona izimpawu abazibona kuwe ezikhombisa ukuthi uyalo-owner elakho. Asingabi namabandla bafowethu. Ibandla likaJesu walithenga ngegazi lakhe. So-ke asilithathe silibuyisele kuyena. Abantu uma bexolisa bazi abaxolisi kuwe, baxolisa kumnikazi webandla. Ngiyambonga uNkulunkulu unginike ivangeli elinqabileyo. Linqabile leli ivangeli. Yikho ngizwa ngithi mfundisi wami, ubungethanda ukufaka abantu bakho ekhaya lezwi, hayi entabeni. Uqhubeke nebandla lakho, uqhubeke nabantu bakho, bakhiphe kuwo kweshu, benze yonke nje into abebeyenza, kodwa bezothola okuhlukile kancane. Uthi nawe usebenza nabo ubumsebenzi ulula ngoba khona okunye abakuzwayo eceleni ababona ukuthi nawe uhambisana nakho. Uzobona ibandla lakho lizoba njani. Uthi uPaul ibandla lingumqhele wakhe. Masifike ezulwini befundisa, silandelwa izinkumbi zabantu, imqhele yethu le. Uzofika uthini ezulwini? Ngoba ungene wedwa nje ekhaya lezwi, awufuni ufaka abazalwane bakho. Bazobafaka abantu ngasese. Bona umuntu angasezi ku kanti usejoyina intabeni ngasese. Kanti mayefoko wena uzoba namahloni ukujoyina intabeni. Athi hawu uzothina umfundisi wami wangifaka la kanti wayengixosha yini. Cha angiye entabeni. Ngizohlala ebandleni lakhe sihlale naye ekhaya lezwi. Awuyiboni leyo nto? Hlala kungabafaki. Khona bazobafaka. Babafake bese bekushiya. Babafake besuthi uzizonda uNsibanda. Nsibanda akazi umuntu, akazi bandla lakho, akazi negama lebandla lakho, wazi ukuthi ukhona la kuphela. Mina ngithi faka abantu bakho ekhaya lezwi. Ube nebandla elimesabayo uNkulunkulu. Kuthini kuwe mawuzwa abantu bemsaba kanje uNkulunkulu? Bexolisela ukuthi beqile ku 3 minutes ethumela iVN. Ngoba yazi ukuthi isona somthatha umuntu semfaka esihogweni ukweqa nje ngesecond elilodwa. Ibandla elidisciplined, ibandla lasekhaya lezwi, elivulekele noma ubani, elingakhipha umuntu ebandleni lakhe. Kuyoba kuhle kuwe. Silekelelane sakhisana umqhele wakho ngokuthi ufaka abantu bakho ekhaya lezwi ukuze ekhaya ezulwini ufike ubalethe uthi inkosi namba abantu. Ngabathatha ngabafaka ekhaya lezwi baba yilento inkosi oyifunayo. Namba abantu athi uJesu ngindodana ngena wamukela umqhele wakhe ezulwini. Bafowethu anisekungisaba ngiyona ingozi. Kodwa uma uhambela kude nami ngiyingozi. Ngiyingozi. Waphela manje abantu bazothi hey mina ngiyangena la udlala ngathi umfundisi ubani. Kanti wawuwena obafakile bazoza kodwa imfundisi kunganjani wenze lokho nalokho okwenziwe ekhaya lezwi ngoba kuhle kanje nibonisane niye phambili ugcina abazalwane bakho. Bakugcine bakunikelele bakwenzele yonke into. Awukwazi ungizwe la ekhaya lezwi ngicela iminikelo kubantu angiceli mina iminikelo. Mina uma ngifuna imali ngitshela uNkulunkulu athinta umuntu. Manje wena uma ungabaletha abantu bakho bazongena ngasese ubone okweshumi kwakho sekuncipha nje kanti sekungena ngapha. Kanti kuba wena obafakile bengeke kunciphe. Azabantu abakwazi ukushaya ibala. Nginishayela ibalo kezilula bafowethu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu niphile, uNkulunkulu anigcine, uNkulunkulu anilondoloze. Siyanithanda ezindaweni zonke. Nkosi uJesu ingcine nje nilondoloza. Sakheni umbuso kaNkulunkulu hayi womuntu. Singakho entabeni, asingakho ibandla. Asakheni ikhaya lezwi ngoba ikhaya lezwi lihlanganisa amabandla amaningi. Asilakhe nje ikhaya lezwi sithi makuthiwa umkhosi siyakhuleka, ukhuleke khuleka iSouth Africa yonke ngoba iSouth Africa yonke isekhaya lezwi. Uyayibona lonto? Siyambonga uNkulunkulu akubusise mfundisi wami. Akubusise emzalwane wami, akubusise noma ubani noma ubizwa ngasiphi isikhundla, uNkulunkulu akubusise. Baba uNsibanda uyavalelisa uthi asiguqe sikhuleke.
babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu nomusa siyathoba phambi kobuso bakho, siyakubonga ngale nkonzo, siyabonga ngokho konke osenzele khona. Siyakubonga Nkosi, nabantu baphilisile ngempela sonto, abakude nabaseduze, abebesezinkonzweni nabebekude nazo. Siyakubonga Nkosi, umsebenzi wakho mkhulu. Siyabona ukuthi uyaphila phakathi kwethu, uhamba kanye nathi, uyahamba phakathi kwethu, ngubaba wethu, singamadodana namadodakazi akho. Sisizeke Nkosi, sihlale kuwe singasuki kuze kube usuku olanda ngalibandla. Dumo lonke lungo lwakho silinikeza wena, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, bangcwele siyamdumisa. Baba uNsibando sevalelisa othi kube nosuku oluhle, uNkulunkulu akubusise.